Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibonani, sizokhumbula ukuthi ngomhla ka-30 kuJanuwari 2025 oyindodana ka-former president we-country uJacob Zuma uDuduzile Zuma uvevele eDurban Magistrate Court. Bengithi-ke angizukukhuluma ngale case kaDuduzile. Siripothile ngayo ukuthi uzovela e-court. Kwakhona bathi siphush propaganda basibiza ngako konke lokho ababefuna ukusibiza ngakho. Ngase ngithi angeke ngithi kuyileka nje le ndaba le ngoba ngiyabona ukuthi kunabantu angazi noma bayitshela singavele sisukeleke nje siqamba amanga. Khona abantu abayinkinga la. Uthula udaba, uletha ubufakazi, nayi proof, nasi statement esivela ku-MK party, nansi ini nansi letter. Hayi avele yena akhetha ukuthi no. Avele asukeleka thuke mina. Angazi noma kukhona abantu abazilima noma ziphukuphuku noma yini kodwa ke angeke ngingasho lutho. Ngifisa ukukhuluma ke ngale case ebise enkantolo kodwa ngifuna ukukhuluma ngecase yona ngqo. Ngoba ikhulunywe kakhulu ngayo eindabeni nakumanye ama channel bakhulumile kakhulu ngayo kodwa engifisa ukucover la indaba ukuthi laba bambophile bayakhe kanjani bona icase. Ngenhlahla ngidibane nevideo eyomunye umlungu nje abathi uPaul isibongo sakhe ngengikwazi ukusibiza ngoba ngizosibiza kabi okuyena umuntu oyi-forensic investigator oyena oqoqa ubufakazi uzochaza ngizomdedela achaza ukuthi bayihlanganise kanjani le case ukuze ibe yicase ekhona njengoba uDuduzile simbona esenkantolo futhi icala ke selithathwa njenge-act of terrorism njengomuntu oyivukela mbuso. Ngifuna nje ukudlala leyo part kodwa ngaphambi bangene lapho yabona ayikho into ebaluleke njengale ngiyibona enziwa umndeni wakwaZuma wokuthi umndeni wesekane noma ngathiwa kufika luphi uhlobo lesitha kodwa mali nithola ukuthi nina njengomndeni nibamsene ayakulula ukuthi lungene phakathi kwenu. Siyakhumbula ukuthi eminyakeni edlule uDuduzane Zuma uke waba seyindabeni kwathiwa unamacala kunani kuwo wonke lawo ma court cases abeka wahamba. Ubaba uJacob Zuma besimbona esenkantolo ezoseka indodana yakhe. Into enhle kakhulu namanje sibonile uthe uDuduzile mayizo enkantolo bebephelele ubekhona uDuduzane Zuma okuyiwele lika Duduzile ubekhona ubaba uNxamalala naye ezosupport ngoba bezosekana njengomndeni. Kuyinto ebaluleke kakhulu le efuna siyifunde nathi ukuthi umndeni uyasekana. Siyazi ukuthi umndeni yonke unenxushunxushu zawo kodwa uma yedwa enenkinga fanele sonke sibe nenkinga sisekane njengemndeni. Inhle kakhulu into engiyibona enziwa umndeni wakwaZuma. Angeke ngiqale ngidlale ivideo yalomlungu echaza kodwa ngiqaphelile hey kunenzondo enkulu evela kubelungu ngoDuduzile. Akukhona nje abelungu ngizofaka ubufakazi la. Inzondo nje ngingayazi ukuthi eyani. Yabona mina ngimazeli lutho uDuduzile. Ngimazi ukuthi indodana ngowayengupresident. Angimazeli lutho oluhle, angimazeli lutho olubi. Kodwa khona abantu abanenzondo ngaye abafana nami nje abangamazeli lutho. Kodwa ngizofaka ubufakazi la. Omanje asiqale la. Good afternoon. Paul, what evidence did you hand over to the police and the National Prosecuting Authority at that time? I think it was on the 13th of July, 2021. What we managed to do, we forensically downloaded her Twitter account, her Instagram account, and her Facebook account. And the forensic downloads that we made were handed over to the state, together with a complaint where we alleged that her conduct went above and beyond what one might call freedom of speech, because the Constitution gives you the right to freedom of speech, but the Constitution also makes it clear that that freedom of speech should not extend to inciting persons to break the law. And our allegations were that she, in fact, was inciting people to do the things that were going on at that moment in time, which was horrific. You know, a lot of people died and there were buildings being looted and burnt, trucks being burnt. And
wherever there was some positive arson or violence going on that she felt comfortable with, she would issue a tweet that said, for example, Moy River, we see you. And there'd be pictures of burning of vehicles or people lying down, and you're not sure whether the people lying down are deceased persons or what they are. And then she would send another tweet like, Gauteng, we can't see you. Mpumalanga, we can't see you. And all of these tweets were followed with Free Jacob Zuma or Free Umshalozi. So it was clear that she was motivating that this would carry on until Jacob Zuma was freed. Uyachaza-ke la umlungu ukuthi njenge-forensic investigator yena uthi bathathe i-Twitter account yakhe bayidownloada yonke into le ebibhalwa khona, baya ku-Facebook, baya ku-Instagram, base beyahlanganisa, base bethola ukuthi isenzo sakhe lokubhala kwakhe ukuthi we see you kungaphezu, sekudlulele manje kwe-freedom of speech, kodwa uququmezela lento ayenzeka lesikhathi okuluthwa kwabantu, ukulimala kwazonke lento ayenzeka ngaleso sikhathi kwi-July unrest. So uthi-ke base beqoqa-ke lobo bufakazi babuhlanganisa babubeka ngoba bebona ukuthi uququmeza lento, futhi emveni ubesebhale yonke lento abeyibhala beyilandelwa inkulumo ethi Free Jacob Zuma noma Free Umsholozi. Sho njalo umlungu ukuthi bayihlanganise kanjani, uchaza lokho ukuthi bayihlanganise kanjani le case esikhona manje kuyi-case ekuthiwa act of terrorism, usho ukuthi uvukela mbuso, kodwa usachaza la ukuthi bayihlanganise kanjani. Sizomdedela aqhubeke. And with all the things that were going on in the country at that time, I was of the opinion that she was stoking the fires, and that's not a pun, that she was inciting people to do these things. So we used a few examples of what we considered to be unlawful activity. And then we also set out chapter and verse as to which offenses we believe would have been committed. And I think I said that to the then Chief of Police, which was Kekla Sitoli, and to Shamila Batawi. And both of them responded fairly rapidly. And then we did more research and we supplied more information, which was requested as and when it was requested. So I'm satisfied that we made out a reasonable case. I suppose. But why is it taken? Sorry, Paul. Why has it taken so long to reach the courtroom? Well, there's a difference between. So you arrest a person to bring them to court. I'm of the opinion you can also arrest a person to stop a crime. So, in my opinion, they should have arrested her there and then. But that didn't happen for whatever reason. I guess she was a hot potato. And they decided, let's just do this properly and build a proper case. Uzweleke nawe bembuzile umlungu ukuthi senibuqoqeleke ubufakazi nawe adownload ama-tweets wakhe noba nina nibona ngobambe nabesho ukuthi bona babebona sengathi uququmezela ukuthi ayenzeke lento eyenzeka, kungabi nokuthula la izweni, kuluthwe njengoba kwakuluthwa. Shuthi abantu bonke babehleli ku Twitter bese bayabonta uDuduzile usethe asiyolutha bese bayaphuma bayolutha. Ya angiyeke leyo ngoba ayikwakho umqondo la kimi. Kodwa uthi ke umlungu lo mabembuza ukuthi manje nasenihlala isikhathi eside ngaphela lento yango 2021 njengoba icase ingena manje ku 2025, uthi cha bahlalile bese funa ukuhlanganisa ubufakazi obanele. Ushuthi le case ikhona la ibiphekwa khona, iphekwa wenzela ukuthi ibe icase ezwakalayo. Nizokhumbula ukuthi kubo bonke abantu ababesolwa ngokuqhuqumezela udlame ongizwe emchunu nabanye ababesolwa ngokuqhuqumezela udlame lele July unrest, akekho noyi-1 wakwagwetshwa,
akekho nje oke watholakala enecala wagwetshwa. Manje ingakho masebeza kuDuduzile bethi bafuneka babe necase strong against yena ngoba kusiza ngani ukuthi bambophe njengalabo abanye bese eyaphunyuka. Engikuzwile kusho ummeli wakhe uthe leli case li politically driven okusho ukuthi li motivated ipolitiki ledlala la hayi ngoba kunecala ngempela. Kodwa ke ngithe mina ngifuna ukukhuluma ngecala futhi angifisi ukungena ukuthi ecaleni ekutheni ubulebeli khona ke newele lakhe likhulumile nabezindaba ukuchaza ukuthi lona bazokwenzana enkantolo. Khulume kanjena kuDuduzane. He is Mr. Duduzane Zuma. Okay, how are you doing, sir? I'm very well. How are you? I'm doing good. Good to see you. You are here to support your sister. I am definitely. Yeah. What do you make of her being charged formally? It's been a long time. There were reports that she was going to be charged as the family. How do you comment on this? I think we're all here to see what the court will say. It's no secret that they've been looking into her affairs and mine as well. You'll remember there was a time where I was alleged as well of being part of this plot to create instability, which is not the case. I don't think she's done so. I definitely didn't do so. And once again, the actions and the results of what happened in 2021 are unfortunate. You know, this is a country that we should be living in peace and harmony and dealing with the real issues of poverty and so on. But at the moment, we're at the court. We're hoping that we proceed today, and I'm confident that she'll get the result that she needs to get. Have you seen her after being processed this morning? I would assume that you've spoken to her. How is she holding up? No, I saw her before she got processed. She's cool. She's all right. You know, she's a happy-go-lucky kind of person, so she's cool. And your father is already inside court, and I'm sure he's here to support her as well. But how is your father doing? He's doing good. I haven't seen him as of today, but when we see him in the court, I think we'll have a better understanding of how he's doing. But he's always easy, you know this. Yeah. Lobe khuluma iwele lakhe kuDuduzile uDuduzane obechaza ukuthi cha bakhona bona enkantolo ukuzosupport udadewabo bazozwa khona ukuthi inkantolo izothini. Lana ke bekusekuseni apomba ecala lingene. Yakhumbula ukuthi noDuduzane naye wake wasolakala ukuthi hayi no ngathi naye waqhuqhumezela udlame ngoba ngenkathi kusuka abantu beyosupporta ubaba uZuma emveni kokukhishwa kwakhe esigwebo babe gcwele emzini wakhe lapho wayekhona naye uDuduzane ngoba phela vele uyise akekho umuntu engathiwa ubaba wakho akaphathwanga kahle bese uyajabula ngoba noma ngathi ubaba wakho wrong akekho kodwa umuntu ongahlukumeza ubaba wakho phambi kwakho noma wrong akekho umuntu ongahlukumeza ubaba wakho phambi kwakho bese uyasmile angeke kwenzeke ezintweni zonke nje ikhona leyo ngeke iziyenzeke ngakho ke uDuduzane naye ubekhona uza support sithi ake ngakho ngithe ayikho into engiyithanda njengale ngiyibona yenzeka kulomndeni yokusekana yokubambisana into enkulu kabi ngathi imndeni yonke engafunda isifundo kulomndeni wakwaZulu ukuthi ngempela ukubambisana njengomndeni kubalekile futhi njengoba bona isimo sabo uyabona ukuthi kancane ubaba wabo useyinkantolo nabo baseyinkantolo uDuduzane Zuma nje ukwaba seyinkantolo eside isikhathi ngamgcina ethi akanawo ngisho ibank account alikho ibank elifuna ukuthi avule ibank account kwiSouth Africa yethu ekhululekile kodwa ngoba kunezinye indlela zokuphila uyakwazi ukuthi anaye abe nemali la ibeke khona asebenze futhi usomabhizinisi ilokho ebengithi angikulethe namuhla ngoba vele inhloso yami bengasikukhuluma ngecase angifisi nje ukukhuluma ngecase abantu bakhulumile ngayo casulana nokuthi nje kunabantu othi lethu udaba uyalibona liyiqiniso ngoba yena akakaluzwa la aluzwa khona uthi hayi upush propaganda yingakho ngithe nje hayi angeke ngakhuluma ngalo ngoba abantu ulethu udaba ulethu ubufakazi bokuthi cha nantu udaba bathi hayi upush propaganda ngase ngithi angeke ngakhuluma ngale case kodwa nje inhloso yami bekukhuluma ukuthi labantu abamcharge lo ngizothi labelungu ngoba umlungu phela lo velile oyi forensic investigator labelungu abacharge uDuduzile Zuma base bamcharge kanjani bafike kanjani kulesinqumo lesi abagcine besithatha ilokho nje bengifisa ukukuveza ngicabanga ukuthi ngikwenzile lokho mina nawe asidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga.